Hey, umuntu akasazi ngisho ukushaya ikhwela ke la. Sekwaphela ngisho ikhwela. Umuntu usewashaya ukushaya impempe. Ni iphi le nithe uKenzi? Ngathi nizokhetha uKenzi. Iphi le kuthiwa uKenzi? Leya. Uyena uKenzi. Lena enye ubani ushukela? Ubani oqamba lezi zinkomo amagama? Uthi uKenzi noshukela. Hey Africa my continent uyazi? Cha bakithi. Azile njalo ezinkomeni zolusa seziyahlama. Uyalikhumbula udaba lwase saqhubeka nalo udaba ngithi into esiyenzayo asilishiyi udaba lulenga. Sesithi sifuna isiphetho. Into eyenzekile uyokhumbula kwakumsombuluko lapha kwi-N2 off-ramp esemhlali la kwagcina khona amaphoyisa kade landela imoto okuthiwa ihijackiwe asehlangana nenye nje wrong hhayi avele ayivathela ngenhlamvu usho kanjalo inkulumo ungiyizwa le asigcinanga-ke lapho ngoba udaba siyalulandela uma sithi siyalulandela udaba size safika la kungolwesine la othola ukuthi sekuyamenela omunye wayomgibela etekisini sekuyamenela wagcina eshonile-ke ngenxa yokuthi wadubuleka futhi kabi masithi siyalandela sesizofika ekhaya siyathola ukuthi hhayi lo muntu owala e-South Coast Ugu i-district hhayi masithi kuthiwa kwazothani ya kwazothani la ngasemagate masithi siyafika khona sathola ukuthi hhayi isimo asikho kahle isimo asikho kahle kanti-ke la ubehleli nje ngendlela behleli ngayo ekhaya kubo kulapha emthwalume kuthiwa-ke lapha kuse-union ngithe ngiyafika khona ebusuku kuthiwa kuse-union kuthiwa kwakade kuyiplazi kwahlangana amadoda athizeni ase kukhipha iy'nkomo-ke kuthengwa leli plazi edayiselwa umlungu umlungu wakhona kwakuwufaro ufaro hhayi ufaro labaseGibhithe amakhosi aseGibhithe bese siyobheka nje ekhaya ukuthi isimo sinjani kubo kwalensizwa eyadubuleka lapha emhlala eyi masithi yafika ayinakhona kanti ngesikhathi senza lolu daba phela uzokhumbula ukuthi enye into esiyenzile sifake ey'nkundleni zokuxhumana sase siyacela nje umuntu ongaphakamisa isandla alekelele insizwa yala e-South Coast o-top businessman wala e-South Coast kuthiwa ubaba lo funeral support insizwa nje engcwabayo elekelela umphakathi ngayo yonke indlela yaphakamisa isandla-ke yasithi hhayi yona ingakwazi ukuthi umngcwabo uwuthwale nje wonke namanje-ke sisacela nabanye ukuthi belekelele kodwa izolo sithe mase sihamba nayo siya lapha mase sifika lapha ekhaya ayi yathi e-e akwenele lokhu ekwenzile akwenele ibona ukuthi angeke ukuthi umngcwabo izowutshatha umngcwabo bese kudliwani lapha phansi ube sithatha ucingo-ke thumela lapha abasebenzi ukuthi hey hambisani izitsha khamba amapotwe yabo lezi zinto zo-catering angani buye be-caterishini kodwa ukhulu akwenzile uthe no ucabanga ukuthi azobheka ithole la ezokwazi ukuthi siphelezele ngalo umfowethu owadubulekayo sizobheka ithole-ke la uthe asibheke nje la sizoyikhethela thina manje angikwazi ukukhetha la kuthiwa kunoshukela kunobani inkomo zakhona ezinye ikhala amaketango ngoba enye into asithandi ukuthi singabi khona si uthola ukuthi-ke usexhasile umuntu uma esexhasile lapho uthola ukuthi sekufika isikebhe kanti ibithathwe ngendlela ongasiyo manje asifuni-ke lapho ngwenya nangu sivuka naye la eplazini manje kuthiwa uyaphuthuma ngwenya mfowethu before uphuthume le la uphuthuma khona uthe uyihading awuyikhethele wena into ngoba angifuni ukuyikhombela mina ngazi amandla akho ngoba angikuthembi emandleni ukuthi unawo ngathi ngithi ngiyakhomba ukuthi ukuthi sengushaye kakhulu ukuthi sekudliwe imoto kudliwe yonke into cha mfowethu asiqale before usikhombise ithole mfowethu ake sibonge ubuntu siye sithi ubuntu umphako ongaboli ayilento ayiningi mfowethu ayiningi bethina kithina bekwenele ukuthi ungakhipha ibhokisi bekwenele nje lokho ukukhipha nje ibhokisi bese ulanda umuntu thina bekwenele mfowethu uma usuhamba uze uyofika uthi akuhanjiswe izitsha zokupheka amabhodwe everything uphinde bese uthi ayi asize sobheka ithole la angazi ukuthi ngizothini awutshela abantu base-Afrika ukuthi lento ihamba ithini lento yobuntu. Hey siyabingelela kakhulu Africa my continent, Africa my home. Ubuntu umphako ongaboli. Ngwenya wavele wayishaya esikhonkosini. Mina ngisurvive ngabo ubuntu. Yes. Yebo. So nje akuyikho investment edlula leyo ukuthi nje ube nobuntu ebantwini futhi ube nobuntu ungalindele lutho. Yes. Kodwa nje uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. Cha Ngwenya, ayi bekufanele ukuthi kungenelele ke ngokwendlela ethi uma uloko umba uqhamuke nokunye. Kuthe uma kufikwa lapha ekhaya sibona nesimo sakhona, ayi kwabonakala ukuthi hayi impela impela ayi kuthanda ukuba nzima. So ke nami ngathinteka nomndeni wami wathinteka ngoba udaba lulandelwa iwona wonke umuntu ekhaya nasekuhlaleni nase-South Africa iyonke. So ke sithatha isinqumo nje sokuthi cha asize kobheka la inkomo ukuze sikwazi ukuthi siphelezele ubaba, hhayi ngokosiko kodwa ngokokwandisa ukuthi nje isobho inhloso enkulu leyo, ngoba sisahamba kuleyo nto yokuthi asiwulaphe umndeni. Siwulaphe, i-therapy. Inhloso enkulu nje ileyo ukuthi nje kwi-healing process sizama ukuthi siphushe ukuze isheshe iyenzeke nokuthi nabo bafunde, ngoba kuvamisile abantu abakhula nabaphila isimo esikanje bagcine beyama-millionaires kusasa. So ngiyakholelwa mina ukuthi wothi ubuya ngelinye ilanga udlula ubabheka kuningi okuhle esiyobe sesikhuluma ngako igama lobuntu. So ke nje sizokwenza njalo, sizobheka nje inkomo la esikholwa ukuthi izokwenela. Sikhulumile nabo basho ukuthi no, ababhekile gender, ababhekile mbala, abanalo ubona inhloso nje ukuthi makwande ukhari, ngoba ezinye zezinto ezibalulekile nokuthi futhi bazokwazi ukuthi bayenze ngokwendlela yakhona, bazilulile izandla. So nje siphezu kwaleyo nkonzo ma-Afrika amahle. So ke sizobheka nje sibonisane ukuthi hayi asisawabheki ama-price, sibheka nje ukuthi kuzokwenela yini. Uzwile ukuthi kuthiwa sibheke i-gender, kusho ukuthi ubulili asibheki ukuthi Kuningi inkomo. esingakubheki. One price asiyibuki. Africa my continent. Kodwa ke bheka lokhu uzwa kwenze ukuthi angifuni ukuthi ugcine udiesel usufuna ebhakedeni lami, ngoba leli bhakede ngeke likwazi ukufaka kule moto engikubona uhamba ngayo. Cha, uzosisiza kukhona uSiphe lapha. Woza Siphe usilekelele, ngoba ngeke size sikwazi thina. Agcina lapha talk to diesel awusekho bese kuthiwa uyisibhizinisi. Unjani Siphe? Awusikhombele wena ngoba thina ngeke size sikwazi. Angithi ayihlabani lezi nkomo, ayihlabi. Ithambe. Bangayilahli inyama ngwenya. Ayithambe noma umuntu angazi anqike ngodonga. Acimeze, akufuna udla inyama uzocimeza. No. No. Niyayibonela njalo ma-Afrika, akumina uyena umnikazi, angifuni mase kuyibhizinisi bese kubalwa nami. Nansi le othi ngibone indlebe yayo ukuthi iwunamba bani lapha endlebeni. Angithi thina ama-Afrika uma uyibheka-ke ma inkomo izohlatshwa ubheka lapha esinqeni, ubheka la, nansi indawo oyibhekayo ekutshelayo, nansi le iyona ekutshelayo ukuthi ikahle noma ayikho kahle. U-102 202 u-R 202 shuthi ngabe umgwaqo bakuno-R. Ngicabanga ukuthi mina ke into engizoyenza la ma-Afrika, uyalwazi udaba, ngeke siyikhombe siyishiye la. Kuzothi uma isiya le ngizoyilinda lapha ekhaya. Ngiyakhona mina, ulungile umphathi ahambe aqhubeke. Mina othi ifike yongifica sengilapha. Kwenze ukuthi kuqondane, sikubone la, siyikhethe kweyiningi bakithi. Ngisho isikebhe, niyazi bantu besikebhe, cha. Kuthiwa ikhokhelwe bakithi. Kuthiwa iprice singayibheki. Ngathi lapha nemngcwabeni womuntu bese kuthiwa kwaba nento yesikebhe, yabo. Isikebhe ke siyaqondisa. Cha mfowethu, okwamanje sesiqedile thina. Ungaqhubeka nemisebenzi yakho. Mina sengizoya lapha ekhaya kwaDoyisa. Sihlanganise yonke into, sibone ukuthi kuyahlangana. Sokunikeza ama-reports, sikunikeza u-WhatsApp then. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu, Ngwenya. Mana, kodwa azukobatshela abantu, umama nobaba wakho, umama umabani? Ngiyayibuzela. Uma uMamkhize. Kubi nendawo? Khona la endaweni yaseNsangwini. Nsangwini? Yebo, kunendawo la eNsangwini. Uma wakhona waseganela ke kaMavundla. Ubaba kasekho, usishiye I think u86. Ngangiseneminyaka ewu4, so ke waseyasikhulisa umama, kanti akazi ukhulisa indoda yangempela. Mana, ula ukhona kule level okuyona nje, ubaba bengekho, bengasekho? Hayi, bengekho. Umama nje udonsayo. Nibe niba ngaki lapha ekhaya? Mina bengingedwa, kodwa kuhambe kwahamba saba nabo dadewethu ababili. Sesibathathu manje. Ah, siyabonga. Yes. Siyabonga, mfowethu. Awuqhubeke nohambo, singakubambezeli, ezinye indaba soyixoxa ngelinye la. Hayi. Qhubeka nohambo lokhusi. Nathi Siyabonga thina kakhulu. sawulungisa lapha ekhaya. Siyafisa ukuthi konke kuhambe kahle, Ngwenya. Kuzohamba kahle, Ngwenya. Mawushiye mina, wathi angibe u-project manager wala, then konke kuzohamba kahle. I thank you. Africa my